ngibone kodwa ke lama statement le ebuwakhuluma ingathi zezona nje ibizizathu sokuthi umnumzana uMalema ahamba enkantolo ngendaba yokuthi bese kukhulunywa nangendaba zemali nokuthi kunemali ezithathiwe kwi-drug locks uyakusola lokho wena engingakusho ukuthi bengakafika esigabeni sokuthi kuyiwe criminal court engicabanga ukuthi esigabeni solokhu sokuthiwa uhudu lelo phansi isithunzi sakhe lokho kulungile sikuhoxise ngikuhoxise lokho uhudu lelo phansi kwesithunzi kodwa lokho okungasho futhi nangokwenkantolo ukuthi lokho engangikusho mina ngangirong ngakho inkantolo ithe ngikudu leli sithunzi sakhe phansi ngangayihlonipha ukuthi nenkantolo ngadonsa isithunzi senkantolo phansi ngakho ke ngixolisa kuyena ngomuntu lela phansi ngesithunzi sakhe ngiphinde ngixolise nakwenkantolo kodwa futhi lokho kungasho ukuthi mina lokho engangikusho ke kungamampunge akuwona amampunge ummiso nomatshana akuwona amampunge uzama ukuthi macingwane ukuthi uzwile ukuthi inkantolo ithi you've got to apologize ukona lokho kwenzayo manje kodwa lokho kushilo wona you still stand by what you said okushiwe inkantolo ngiyaxolisa kukho nokuthi inkantolo ingiphoqelela ukuthi ngixolise kuyena ngiyakwenza lokho ngoba kufanele la inhloso enkulu la ukuthi disfocus ukuthi ufocuswe lekuthiwa kuboshwe uhlanya lasemaqhulwini ungizwe kuyekwe ubhekana nale impi esibhekene nayo yabantu abagcwele ngokungemthetho kulelizwe abathathwa nangamazwe abo kumanje abenza ubugebengu usuku nosuku akhuthala amaphoyisa otholakala 1 billion worth of drugs lapha lokhujaneni emngceleni izinto ezenziwe ama-ordinary citizen lawo afana nathi nophakela umthakathi noJacinta ke angena budget angena lokhunjana angena resources kodwa thina njengamanje kunoma sesekwe sibonakala siphakamisa isystem yabantu abathize sefanele siyobhadleshela mina ngesingami angifuni uqama manga mina ngihlonipha umthetho weNingizimu Afrika ngihlonipha nabantu esinabo ukuthi singahlukani kodwa ngesingami mina nginankinga mina nokuboshwa nanokufa and I remain that izolo namhlanje nakusasa futhi kodwa ke ngokuhlonipha inkantolo nomthetho kulungile ngiyahoxisa kodwa khona iyodibana isikhathi lokuNtombela naye lo kodwa